Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile ke lapha wengane zakwethu sila esikuthulela khona ke okwenzeka emculweni kaMaskandi. Bafowethu, ngenxa ke yemithetho ke esisebenza ngaphansi kwayo, ngiyacela ukuthi uma ngabe ufuna ubona kule video ungene kwi-comment yethu yokuqala ke uzoyibona ke le video le umthandeni ayipostile ke lapha ke epageni lakhe ke lapha. Bafowethu, umthandeni ke lapha ke useveza ukuthi lento ifuna sengazi ukuthi ungaba nenhlanhla yakho yokuzalwa wezimpisi ningafosti ngoba nizohamba ningabuyi. Beposte ke ivideo ke naye lapha ke ezenza ke naye ke yindlondlo yamanzi. Angazi ke noma naye uyindlondlo yini lapha wengane zakhe umthandeni, ngoba ke bashaya ingoma ke lapha basendaweni ke lapha ke eyi-waterfall. Siyazi ke lapha wengane zakwethu ukuthi baningi ke abantu ke kade belokhu benza lento leyo kuba yindlondlo lapha wengane zakwethu. Kunenye nje yevideo ke etrendayo ke lapha omunye umlisa odibholwandle ahamba engabuyi ke lapha. Buke lo Mkhanyakude TV, ngiyacela ukuthi uma ngabe ufuna ukuyibona le video phuthuma ke ungene lapha kwi-comment yethu yokuqala, izokuthatha ikubeke ke epageni lethu uyibone ke le video ke umthandeni ke naye ke esemanzini ke lapha. Ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucindezele subscribe cize nebell ukuze uzohlezi usithola njalo kule channel ehamba phambili, uMkhanyakude TV. Siyabonga.